Hawe mina. Ngikwazi ukuthomba umnje. Ngiyasela. Usikwenzeni konke? Phinde. Phinde. Ngokukhuluma manje. Manje sikhuluma njengamanje ngoba uyangibona ngiyafika uMetron kumele azabe late. Uyafika leyo Godzilla leyo. Indaba ungazange ngitshela uMetron ngathi ukuthi kwenzakalani la. Wayengifihla. Ngitshele ngathi uthi kwenzakalani makunjani. Ngitshela usiyalala. Washaya ngathi uMetron awusamazi ukuthi umuntu onjani. Uyazi ukuthi angawuqeda manje ngimcimbi lo. Futhi mina ngifuna ukulahlekelwa nomsebenzi wami. Kusho ukuthi mina nje ngento yokuchitha isizungu, into olala nayo neyiphutho oyifihlayo. Uyabona manje? Indaba ubona ngathi umbhedwane ukhona umbhedo nje omncane. Ukuthi uyikona kodwa ngoba ingqondo awuyisebenzisi njengamanje. Phindeni, angikusuki la. Siyayikhuluma lento siyayiqala siyayiqeda. Ngingidlale wena. Ngicela ufike endlini sikhulume endlini lento. Ngiyacela. Sesicela Sase lamaphepha unikeza nabanye ngigcwalise ngizobisa kumele ngibika ama-5. Ngibona. Kahle. Ngiyaphila. Hayi siyabonga. Akho kudla kwakho sengikulungisile. Usekulungela. Bakela amakhakha. Ngiwafekile. Aze bengihluba phela lapha emsebenzini. Papa ngizokubona. Mana baba. Yazi Sifiso ngiyazama ngayo yonke indlela. Ukufaka uZethemgqini kodwa uyala baba ugqoka le mpahla. Shawe isikhathi wemankonya, asikhulume ngale nto ntambama. Sifisa angifuni ukumhlukumeza. Kodwa kunendlela esenza ngazo izinto la endlini. Nami engangiyilandela ngiqala ukuba unkosikazi. Baba sesizomela enze njalo naye. Unkonyana phela mina ngihlangene nezindaba lezi kahle. Khuluma ngento kumele uyikhulume noSethu njengomfazi omncane. Umfundisi ukuthi la ekhaya agqoka kanjani. Konke uthini Sifiso uzawuhlangena aletho wena la ekhaya. Seziyashintsha manje izinto usukhulule kakhulu wena. Sifiso wena nje owungitshela la ukuthi kumele ngibe umfazi onjani insuku zonke. Usuyagobisa manje imithetho uyigobisela uZethu. Uzokhuluma naye makambendolo. Ngangithola ithuba. Sala kahle. Mabomanga siphila kasimanga. Radio wami ayisekho. Sifiso. Fanele Sifiso. Mama fan Sifiso. Ja bemene Sifiso. Ngiyacela Sifiso phuthuma uze la endlini. Ngibona iradio yami ehlala phezu kwefriji ingasekho. Chaza khona ukuthi kushuthi khona amanye amasela noma iwona lawa sebuyile azoqedelela ukuthatha into zami. Ngiyacela Sifiso ngiyacela. Yebo. Kulungile. Ngiyabonga.